Sukela kudala emakhaya thina sikhule bedlala, singasidumephi, bheka manje sesibadala. Mele sikhuphuke seGoli, siyozama impilo, siyozama impilo, siyozama impilo. Imali efunekayo. Ngoba vele Tsheni somningi manje. Ngoba vele nakuba, eyi, ngathi baswele kakhulu. Hayi, ba-right, yabona uma kunjalo nje umsebenzi usho ukuthi uzowushaya lo mfana, ngoba thina sizomlungisela le mali. Sesivele lokho. Ijweve esifunekayo, mfowethu. Ushabani Thebe. Hlangane Akukho konke ney'mbuzi nje nazo zonke okunye, izinto. sisi. Akukho, Manje sisi. ngifuna iy'mbuzi, ngofuna zonke izinto lezi engangeni lapha ekhaya, ngeke. Uyazi nje uma impilo engangiyiphila. Kumele, dadewethu, kumele. Inkinga yakho unenkani. Manje mina masusulokhu lo uzobikela mina kumele ngenze njani? Kumele ngenze njani mina? Angithi Thulani, angeke uze ukholwe. Ngicabanga ukuthi kunefilimu yama la ekhaya thina elisigumbazele. Hayi bo. Uyazi mntaba, emsebenzini ngimiswe kabuhlungu kanjani? Angisazi isizathu esingaka ukuthi ngimiswe emsebenzini. Kodwa mntakababa, ngiyafunga, ngiyagomela. Ngiyamazi mina umuntu owenze lento. Lokho kwakho. Kodwa ngoba ngimncane kanjena, ngingazani nanhlambuluko mina. Angazi, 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 angazi. Inkinga kuma wakho. Ngoba yonke lento ingenxa yama wakho. Uma wakho uyena omdala owazi kahle izinto. Manje yena ngenxa yokulandela le nkolo yakhe. Mina fanele ngithini ke mina? Okubuhlungu lento leyo ukuthi icindezela mina.